Inyanga yodumo yakwaNongoma isikhiphe isixwayiso isibhekise kumkhonto wesizwe kanye-ke namanye amaqembu epolitiki afana ne-IFP kanye ne-EFF. Ngikubingelele ngikwamukelele channel eMaswidi Media Production. Igama lami ngixolisa mfana kaDlomoza laphansi le enkandla emahlathi amnyama. Mangabe-ke uyaqala ukufika le channel, ngicela ukuthi ngenzele iqiniso lokuthi-ke ucofa subscribe, like bese-ke uyakhomenta kulolu daba namhlanje. Wengane zakwethu, inyanga yodumo umzimba okhalimali waphansi le kwaNongoma ungumelaphi-ke wendabuko, uphinde-ke futhi kabe yilunga lomkhonto wesizwe. Usekhiphe isixwayiso esibhekise kubaholi bamaqembu omkhonto wesizwe IFP, EFF kanye namanye amaqembu amancane ukuthi cha ake benzeke i-audit betholeke enye ikhampani ezohamba iye khona ekhungweni zaka IEC iyoqala phansi ibaleke yonke into ke ethi ayibe yivoti, ngoba usola ukuthi ke uma ngabe kuphinde futhi kuba uyena IEC obala amavoti kabusha kuyafana futhi kuzophinde kube khona ukukhwabanisa okukhona. Ngicela ukuthi uyizwele ukuthi ke uyibeke kanjani le ndaba. Mangabe usuqedile ngilekelele ngokuthi ke ungicofele subscribe. Ngiyabonga. Baba Ncamalala Msholozi, umzimba mkhalimali odaba wakwaNongoma noPhongolo omelaphi wendabuko. Baba Ncamalala, ngiyacela baba wethu president wethu nobaba uHlabisa, uMalema, Zwakele Mncwango, Mackenzie nababonke abakhona, sicela kutholakala ikhampani ezokwenza i-audit ema-warehouse akwa-IEC. Khona ukushaya amanzi ngeke bukani, khona ukushaya amanzi ngeke bukani. Siyacela nje, kuyaphuthuma. Sicela kuyovulwa ema-warehouse, kubalwe yonke into ekhona kwa-IEC. Ngiyacela bafowethu, siyacela nje, mina nje njengami ngiyacela kuyobalwa, kuvulwe ama-warehouse akwa-IEC la kugcinwe khona ama-storeroom, kubalwe ama-VD njengoba kade kuvota lapha ey'teshini, kubalwe A up to Z. Khona into e-wrong, bukani, ngiyanitshela mina.